bengifisa ukuthi kahle hle lento angixoxela yona siyilungise namhlanje because nami vele ngaba wrong. Wangitshela kahle hle ukuthi umfowethu umama lo wakwakhe ayi ave mnandi futhi ayi khona lento abayibiza ngayo bathini iBhayibheli. Uthi ushaya ngeBhayibheli. So wathi mengixoxela leso story nami njengomuntu omfana phela ngiyayazi lento angixoxela ngayo ngafuna ukuyizwa. Zokushaya zokushaya Efethu. Zokushaya wena. Ngalo khani usuzongibamba. Hayi mfethu. Yilento engicika ngalo. Mfethu sengithule yazi. Lokho sizongibamba. Uzobona ke ngeke ngikubamba uzobona. Sho masha mfethu. Uzomshaya ngibambe Ake ngapha ngafana. uzomshaya. Uzobona mfethu. Uzobona. Zokushaya wena. Zokushaya. Ngiyanibingelela nanke babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ke sivakashelwe uBafo. Ikhona lento emqhubile ukuthi azafinyelela la ekhaya esizoyizwa futhi. Sabona kunjani? Sabona mangiyaphila manje. Ngiyaphila nami. Ngicela usigabe nesibongo nala usiwa khona. Hayi igama lelithi sibonga wa Clean Boy ngihlalela Monville Road 4. Uphi emakhaya wakho? EC. Okay. So ngicela ungiqale eqaleni. Yeah. Ngodaba oze ngalo. Yeah. Ngesineke nje. Yeah. Because bengingekho lwenzeka so angilwazi. Ngicela ungazisa ukuthi why ufikile la. Eish, kahle seswamqale nje khuluma ngokuzihlisa inomuntu engithandana naye, yabo. Kahle sokuyisikhathi eside ntango 6 months kanje saqala kulonyaka odlule ngoDisemba ukusandana. So manje nami bengitshela ukuthi seku serious ngaleyo ndlela nami sengibona ngathi into yami naye yaphambili sengiqala ukuba nemicabango between mina naye yabo sengithatha inqumo yabo kodwa manje angazi ukuthi kwavele kwenzakalani kodwa mangizama ukumtesta ku WhatsApp angimtholi Facebook angimtholi yonke indawo Ublock yabo I'm not sure so kodwa nje ama message amawabuki nokwabuka nje ngiyacabanga ukuthi waseshaya lezi zinto lezi zaku WhatsApp uthi umuntu angaveli online something like that yabo kodwa nje angazi ungakalana ngimtholi wamgcina nini mangiqamba manga ngimgcine 2 months back yabo 2 months back and angifuna mama kade ngangizama ngisho nokufonela nakosasibakhe kubo yawo makhe nawo ukukhuluma naye uma wakhe yebo nginawo makhe ngijwayelene naye akahlali kodwa ngasekhaya naye inamba yakhe efonini so benginako naye benangifonela inamba yami wakhe so like lebe ngimcall back like yabo ngimbuza ngimfonela ukuthi like u right yabo mina airtime naye ngifonela ngabo kanjalo ha isibini sokhuluma nawakhe hayi kahle ngathini yabo angivela nami njengoba ubona nami angena lo muntu lo ovanzi angimoya nje ophansi ngiyangazama ukuzehlisa nje phambi kwami wakhe nje from the first start ngaqala uthanda uyena kahle yabo yena wabona ipersonality yami kahle singakhulumi naye ukuthi ngumfana o right okay yeah uzizwa kanjani nje ukuthi uthandana nengane yakhe kahle ish angifuni uqamba manje njengomzali yabo ebonela ingane yakhe for into e right nento enhle okay ya ngiyacabanga ukuthi uyayithanda lento engiyenzayo naye yabo hey mama umama wakho usamncanyana noma umama umdala ya usekhulile nje ngiyacabanga ukuthi uyela ku 40 something manje mhlawumbe 40 something la okay yeah so usisi lo bayigama la hayi igama la kumele okuhle intombazana yebo mhlambe isikhathi kade ngigcinana ikhona mawukuthi uzama ubuyele emumva nje ikhona into yamcika owayisho noma owayenza mhlambe wangaxolisa wakuduba abo siswami because I understand ukuthi why ungathi uyambhalela umnyalezo kodwa angawuvuli ngisho nanokuvula angabuyeli kuwena isikhathi eside kangaka kodwa nibe nithandana ngifuna uqamba manga yabo siswami ngokukhulu insoka futhi yabo into like engagcina ukukhuluma naye yabo like yabo wathi uzoza kumina yabo wona amazwi akho okugcina ukukhuluma nami ukuthi uzongibona sixabana ngisase right that's right ngifuna uqamba manga ngisase right ayingekho nje into etheni between mina naye umuntu kanjani yena yena nje hamba nobuhle bakhe njengoba emuhle nje yabo ipersonality yakhe nenhliziyo yakhe nje u right yabo umuntu understandayo yabo ya unalo uzwelo akubambanga mhlawumbe nomunye umuntu
Angifuni ukuqamba amanga. Yabo iy'nqumo ey'kanjalo sisi wami, eyi angiyena lowo muntu loyo othandayo ulobe ehlala kwinto ey'ningi. Yabo ngithanda ukuthi ngihlale kwinto eyodwa. Ngazi ukuthi lo muntu lo engime naye sime kanjani. Yabo, Okay. yeah. Uyena umngane wamantombazane amaningi. Na. Ya nje nginofethu nje engizwanela naye yabo kuphela nje uyena kuphela. Eish, okay. So, ngixhumanile-ke naye ukhona. Ngimcela ukuthi afike akanqabanga. Yeah. Ukhona kodwa ukhona omunye umuntu ahamba naye. So, ngicela unesikhathi esincane ngikhulumisane nabo bobawu-2. Then ngiyothi mase ngiqedile mase ngiyakulanda. Hayi inkinga ngiyabonga kakhulu. Ngixolele bona. Sanibona niyaphila? Yebo siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nala usokhona. Igama nguNathi Sibongo ngwaKaNdlovu. Ngisuka eClermont. Clement. Yebo, Amakhaya sisi akho akephi? Amakhaya ngisuka eJolvet. Uyibhenanyawo. Yeah, ngiyibhena nyawo nje Okay. sisi wami. Uhlangane kuphi no sisi? Usisi wami ukuhlangana kwami naye sahlangana edrobheni. Mm. Kwaba ukuthi-ke siyazwana ngenkulumo saqhubeka ke ngokuxoxa-ke njengoba sigcine nje kwemanje sesifike la ekhaya Okay. Live TV. Ukuphethe kanjani? Nkosi yami ngijabulisa ngilala ngijabulise ngivuka. Okay. Yini lekuchaza kangaka? Hayi. Ngaye. Hayi kona uyanganelisa umama. Okay. Hayi ungenzela Uright yonke. ngalokho? Hawu ngiphelele. Okay, so ekhaya la ezalwa khona ukhona umuntu omaziyo mhlawumbe ukuxhumana naye? Hayi ngoba sisanda kwazana angikakabi nolwazi oluningi. Niyazana nini kanti? 2 months. Oh, okay. Yeah. Alright. Yebo. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usokhona. Igama lami Nkumelo Okuhle wakachiliza. Ngiswala eLamontville kuRoadville. Uphethe kanjani bhuti? Ya ngibona ngasho ukuthi ungiphethe kahle kona akufani bandla. Akufani. Akufani naye. Yini lo ethanda kakhulu ngaye? Ngizothini umuntu onomoya ophansi yabo understandayo. Uright siyabo nje. Okay. Yebo. Ngithanda kade kufika ukhona omunye umuntu obuthanda naye noma cha? Ngeke ngithi besathandana. Okay. Yebo. Bese nahlukana. Bese ngakohlukana kahle ngizothini ngimane ngamziba nje yabo. Okay. Shuthi usathandana naye. Ya. Singasho kanjalo because asikakuhlukana. Umtshelile? Yebo ngamtshela yabo wathi uya understand. Okay. Yebo. Ukuphatha kanjani lokho? Kona sisi wami akungiphathi kahle ngoba lento ngihlale ngiyicabanga nje ukuthi lo muntu usangangishiya. So ayingiphethe kahle ingakho nje ngize ngezala ekhaya sizama ukucela usizo ngoba lento yona ayingiphathi kahle. Okay. Ngisafisa ukukhuluma nani nginemibuzo eminingi but okwamanje ngicela ukunikeza isipho senu kuyima siqhubeka nengxoxo. So ngicela ngiphakame nibhenga la khona ngizosilanda isipho. Ngicela kusondezele isipho. Ziyakhala manje. Ngicela usondezele isipho esibhenga la. Ngicela nijikeni sisehlala ngala umuntu ehlalile. Right. Ubonani? Ngijabule. Ngibona umfethu igazi bra wami wonke. Ubra wakho? Hayi bra wami umfethu lo. Hawu. Bengifunda naye. Oh. College down eThekwini. Niyazana kanti? Sisi wami siyazana nalo bhuti kahle hle vele bengifuna ukuthi lento wena Situfuza ngiyakwazi ishow yakho ngihlezi ngiyibuka. So usisi lo kunento asengenzela yona engayi-understand. So ngiyafisa ukuthi kahle hle lento siyilungise kuse-early. So bengazi vele ukuthi kahle hle uyangijolela. Lo muntu akhuluma ukuthi usahlukana naye bengahlukani naye. And ngangazi ukuthi ujwayele nomngane wami. Imali okokuthi nahlanganethe edrobheni ke kuyibona kodwa. Ukuthi sahlangana edrobheni vele iyona ndlela esabonana ngayo. Kodwa yena ngiyamazi ukuthi ube intombi yami yabra wami. So bengifisa ukuthi kahle hle lento angixoxela yona siyilungise namhlanje because nami vele ngaba wrong. Wangitshela kahle hle ukuthi umfowethu umama lo wakwakhe ave mnandi futhi khona lento abayibiza ngayo bathini iBhayibheli. Uthi ushaya ngeBhayibheli. So wathi mengixoxela leso story nami njengomuntu omfana phela ngiyayazi lento angixoxela ngayo ngafuna ukuyizwa.
Uyakhumbula utheni kumina sisakhuluma sibo 3 khona la uphahluke khona wathi ingakho sizile la ku live show sizocela usizo kanti ngibizwe yimini. Uyakhumbula usho kanjalo? Yeah, kona. Khona enhlizweni yakho lokho bathi awufuna ungitshela. Vele kona inhloso yami beyilayo sisi wami. So njengamanje ngiyafisa ukuthi lento ilunge. So uthe phela ngifanele usisi ngathi akafike nomuntu wakhe. So uthe ezwa ukuthi ngike ngamcela ku live show weza wazi vele. Ya bese ngazi mina Situfuza cause umama lo angim-understand mina. So ingakho nje ngifikile nami la yebo yena bengazi ukuthi yonke lento nami ngiplan yayo. Oh okay. Yes so How sekuphungulela umsebenzi? hayi futhi ngiyafisa nami ukuthi ulunge. Sisikwenzakalani? Ngicela ungichazele ubhuti lo. Kwenzakalani? Lilitha nami nje Nkosi yami ngizoqala ngokuxolisa ukuthi ngilala nomngane wakho. Alan Kodwa phela nawe Lilitha nawe uyazazi phela nawe izinto ozenzayo. Ungalibele nje ungiphamisela umoya lami. Okokuqala Lilitha wena masubhemile ushaya nje into ebhekele ebheke eceleni. Okwesibili futhi Lilitha ungene wagamanga ekweletini ngenxa yani ngenxa yenciko. Hayibo Lilitha ima ngiqamba amanga yini? Ngiqamba amanga yini? Ngoba Lilitha ushaya nje into ebheke eceleni. Ushaya into ebheke eceleni. Hayi ungangikhomba kanje phela bra wami ungangikhomba kanje umama wami lo. alright. Ungena shikwe incika. Shiqewe sisi ngitshela izikweletu ingangobaba. Ulo methola imali incika, usuku nosuku incika, ayongena kwamashonisa incika, akanama anda ubhizi nencika umuntu wakhona. Hayibo ungcono kabi unathi. Unathi uyazi ukuthi kumele umuntu agqoke, aluke ikhanda, enze noma yini. Wena nje wazi incika Lilitha ufuna uqamba amanga. Funa labangani bakho bazi ukuthi wena incika ekwenza ukuthi ungayenzi into right. Ish, bawungazi ukuthi baba ngani? Ya kona sisi bengazi ukuthi bayabangani. Okay. Yeah. Kodwa Ngenxa yokuthi wenza lezi zinto ungaboni ukuthi okay kusho ukuthi unathi ngenza kangcono kunaye. Asho ukuthi inkinga ulo nathi makushaye. Hayi Uhlulwa into yakho. Niye kunathi phansi. Hawu. Usana ukumbamba lo. umngani beni nizokwenza njani ngabo? Uma ngabe kukuthi kusakhona. Ayi mina Situfuza kahle hle akunayo inkinga naye. Yabo. Okay. Inkinga eyenzekile edala ukuthi manje kube khona inkinga. Ish. Impindlele sisiwami kancane. Yabo mfethu lo. Bengihlala naye esikoleni. Yabo. Esekweni ngidla naye lunch ngiyoshaya naye inhloko ephansi kwebridge. Uyangiqaka manje mawuthi udlala ngidla khona into enjani leyo baba? Wena okay baba khuluma mina mase ukhulumela ngithi wena isikhathi sami manje. Ulalele mina baba. Wena bafo ngoba nje ukubiza ngofowethu wena kanti wena mfethu udle into zami eceleni. Hayi into wangixoxela yona eyadala ukuthi ngihalele. Oh so wena mangixoxela wena ufuna ukwenza wena ngezenzo zakho ungaboni. Hayi phela nje wena mfowethu ubra wami. So uma ungitshela ukuthi baba ngasho ukuthi ubra wakho mina ungazi bafo. Awungazi wena ungazela esikoleni kuphela. Kodwa mina masethiwa manje ngiyakushintsha mina manje. Angazi bafo ngenzakalani. Ngoba manje bafo ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi ungazi wena kuphela or kanjani bafo. Mina ngihlalela umuntu bafo ngokujuqa bafo. Usajola yini kanti wena vele bafo ngokujuqa. Usajola yini nomama? Wazi ukuthi intombi yami mina. Wena uhlangane wena. Okay cela umbuzo ukuthi mina naye senzani. Kutholakele Lilitha ayikho into enzakalayo. Kudum ayikho into enzakalayo. Ungangibuzi nje umuntu ukuthi khona ngimbuza ukuthi kwenzakalani lutho. Wena ungigoshila yabo wena kwakumele ungitshele yabo lento ongitshela yona. Yabo lento ongitshela yona kwakumele ungitshele efonini isikhathi kade ngikufonela 2 months wonke ungenza isiyema mina wena. 2 months no bra wami kodwa yakutshela kodwa umama ukuthi manje akusenzeki lutho. Okay uma ukuthi mfethu ukuhamba indlovu ayikho inkinga bafo. Ngakhala ebhozeni ayike ibhente engizoncenga ngoba manje ngizothi siyazama ukuyikhuluma lento le asiyindawo ngoba nalomuntu lo kahle umuntu ekade ngithi ngifuna umlalela la yilo. Manje bafo wena nje usukhuluma manje uyangicasula bafo.
lapho Hayi kodwa phela lapho ngiyakwazi nakini nje amazi noma ngakho bafuna usakhona abantu engibaziyo nje wena Sawukwazi kubo pho kunjani kunani mawazi. inkinga phela wena ungena indawo Cha ngiyangena. sengishadile yini sengishadile yini Cha ingoba phela wena wenza kangcono kunawe angithi uzothula. Yini sofukhaya mina ngasela mina. Hayi inkinga bo. Ushaye phela. Hayi inkinga. Wena mama khuleka kangithusi lo. Yibo. Akangithusi. Ayike ngaphandle. Ngizongithola mina elokushini. Ayike flop fethu ngizokubamba yezo. Hayi musukulokho ngizokubamba elokushini. ngizokubamba elokushini. Ozala manje mina ngikuzala. Wena ngikukhombisa wena. Ngikukhombisa wena. Ngikukhombisa wangempela wena. Hayi bafu ungangibambi lo ngimsabi. Yazi bafu. Hey lo mjida lo. So anisathandani about you? Hayi singasho sisathandana. Uyabala? Angizwanga sithi. Uyamala? Hayi phelile lilithi. Hayi ngisho ukuthi wena kahle kahle uzongina inhliziyo yakho mase uyahamba uthandana because ukuze mina uze kahle kahle ngifuna into right kuphela kuwena yabo cela ungineze inhliziyo yakho ibengakumeni uhambe noma umzimba ke usungahamba uyekuyena Phile kanjani inhliziyo isingasakho lilithi. Nayi. Mhlambe nje ukuyimanje ubhemile mhlawumbe uyibhemele icala wena ungena indawo nalapho manje ngenzani empilweni uhlanganapho hayi bolilitha ubu umuntu wami lilithi angithi manje phela bengimele ngathi sikwenzana sengiyazi okay uncika insango awusebenzi uyafathuza awugross awunama and kuningi nje lilithi Azini shuthi kahle kahle unenkinga wena nami azini ayisalele kuwena mama yabo angisenawo amanye amagama mina ngoba manje umuntu enenkinga nayo lo fethu lo yabo Mina anginayo inkinga. Nawe nje sifuza mina nganichazela. Kahle hle umfowethu lo yabo. And umama lo mina bengangitshela iqiniso. Okay. Njengoba manje sechaza iqiniso nje lapha phambi kwethu. Ukuthi kahle hle kwenzakalani phakathi kwabo bawuthuli baba. Awucabanga ukuthi ukhuluma kanjena ngoba nakho wena ukhona? Angazi noma mhlambe okunye ukuchaza ngoba ngikhona yini. Kodwa nje mina kahle hle umama ngamthandiswa into engayitshenwa umfowethu. Oh umthandela ukuthi unani? Hayi Ngathandiswa lokho nje kuyena ukuthi ngoba unani ngiyafuna ukuyozwa nami. nxa yeBhayibheli bafu uzanqamela ukule nxa yeBhayibheli Ngatshenwa lokho. nxa yeBhayibheli uzanqamela ukule wena nxa yeBhayibheli makulela iBhayibheli wena makuliswa iBhayibheli wena nathi Awuyinja kanti baba umthandela wena. ukuthi Awuyinja. unani? Ngithandiswa ukuthi uneBhayibheli. Lento engangifuna ukuyizwa. Le manje umfowethu angifuna ungishayela yona. Kahle hle mfowethu umama wakho usangamthatha. Mina sengayizwa into engangiyifuna. Ha. Lo ungitshela ngayo. Shuthi wena sengize ngigabha umuntu wami ngokuthi mina ngithanda wena kanti wena ufuna lento le. Cha phela mina mama ngatshela ukuthi wena unani. Bengifuna ukuzwa. Shuthi wena ungitshela ukuthi uyangithanda ungenza isilima kanti ufuna lento le. Hayi ngoba nawe wangitshela ukuthi lo muntu usenihlukene na and manje ungitshela ukuthi wena umala manje. Hayi bandla abafana abanjani. nenzana nini le manodo nawe ungenza isilima Hayi wena ungathi wena ungenza isilima wena kodwa ungathi ngikho wena nawe ngizonibamba nje Uzokwenza nini? Yini uzoya ekhaya? unahlala kanjani wena thatha intombi yakho manje. Wena thatha intombi yakho Nathi manje awusamfuni. uhambe nayo. Sengayithola umuntu engangifuna ukuyizwa. Ha. So umfowethu akathatha intombi yakhe ahambe nayo. awona mfethu uyangigcwalisela yabo uyangigcwalisela yabo uyangibhoshela kahle kahle yabo ngazo zonke indlela yabo Thatha intombi yakho kodwa uhambe nayo. hayi bafayisasho kumina isisho kuwena manje lo muntu lo sengimfonele for 2 months dog ngathi uhleli nawe ngenza isilima nawe ngikhuluma nawe ama-video call anti lo muntu lo uhleli naye kuphela lapha kwa Nathi ukuba angizanga kule show ngaba manje awumtsheli ukuthi kanti ubufuna ukuzwa wena. Ya Ngabe ngibona yena usaqhubeka ukwazi ukuthi wena uyamthanda. ingakho kodwa nami bengifisa ukuthi size kule show le ngoba bekukhona into eziningi ebezingidla ebengifisa ukuyikhuluma. Okay. So ilona thuba leli engibona ukuthi kahle hle yonke lento angiyikhuluma. Umkhonza kakhulu kodwa umngane wakho. Hayi yena ubemngani wami kodwa manje sengikhombisela ukuthi hayi uyangijwayela. Ngoba kuyimanje ukuthi mangisuka la usazongibamba. wena ungibhoshila Ukuthi kahle hle mina angimele ngihlale le engazi khona. ya kade Ngizoqhubeka kanjani? wononginsizwa Ayisekuzwana phakathi kwami naye. Niyaqhubana friendship. hayi mina Alright. phelile mashile sisiwami sorry ngiyaxolisa ngikhathele kwenza isilimo isikhathi esingaka Kodwa ke intombi yakho mfowethu ngicela uhambe naye. hayi bafu yabo lento eyishoyo Mama manje ngisenayo indawo okuhlala yona lapha endlini. Wena nathi uzophinda futhi uphekele ubani. Noma uzothola omunye futhi ozophinda futhi uhambe uyozwa lento le. Uzogula wena. What if ngiyagula?
uJohn. Kodwa-ke ngoba ngiyazi ukuthi besigqoka mina nawe. Hayi, uwazi ngani ukuthi yena 100% sure. Kodwa phela shuthi nobafu uyagula. Hayi ke. Shuthi ngiyagula. Wena kukhulu okwaziyo. Kukhulu okwaziyo. Kanti umtshela ukuthini wena ngami? Wena nomtshela ukuthini ngami wena? Uthi yini kwenzani? Uyafathuza ubhizi nencika, utshwala, insangu, awunama-anda, yabo nje kuningi kodwa Lilitha waya evarsity awunalo Wena utho. into enginikeza yona i-allowance enginikeza yona ngenyanga uyibonga kanje. Awushuthi wena kahle kwasekuqaleni wangayena umuntu ushuthi wawuthanda lento engikunika yona. Shuthi lento zonke lezi engizisho kuwena ngicela ngithi ngicela ukuthi ube lo muntu lona ngi-understandisa uvuma nawe kade ungenza isilimo. Okay, manje ngithi ke yeka incika uyavuma. Noma nje umane uhline ube mumbi. Inkinga phela boyincike ayihlangani nothando lami. Ngiyangithanda wena. Angithi phela iyona lento leyo yenza ukuthi ufathuze embhedeni angithi. Mama, khulileka kanti uchathi ungathengelani. Manje umdolofiya lo nkinga. Kusho ukuthi wena ufuna ukungichathela mawusuphuzile lento leyo. Ma sengiyakubuza kanti yini uyifuna kumina? Ufuna nginike kahle noma ufuna nje? Yeke ncika, yeka lento engitshela yona kumuntu wakhe into engisazoyikhuluma nange. Okay, kulungile-ke phela. Ayikho inkinga. Ngicela usuke uthathe umuntu wakho uphume naye. Ngizwanga sisi. Ngithi ngicela usuke uthathe umuntu wakho uphume naye. Zokubamba. Yanuka ithi. Uthathe umuntu othanda. Umyeke Ngibamba. Sizolungisa sisi. Ngeze rank Nizolungisa. Ngiyeke mama. Oh. Ngeze market fanami ukujoqa. Ungangisabisi wena manje mina ngizoza kuwena mina manje mina. Ngizokushaya wena yazi. Ngizokushaya mina. Ngalokho ukukhuluma uzongibamba ke. Hayibo. Ngalokho ukuthi uzongibamba ke. Manje. Hayi mfethu. Wena uyahlanya wena. Manje. Uyahlanya umashe Mama. Mashe. Mama ngizomshaya. Mfethu zipho wena ngawo. Ngizokushaya. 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 Hayibo. Ngizokushaya. Mfethu. Ngizokushaya wena. Ngalokho khani uzongibamba. Hayi mfethu. Yilento engicika ngalo. Mfethu sengithule yazi. Lokho sizongibamba, uzongibamba. Uzobona. Uzobona ke ngeke ngikubamba uzobona. Sho masha mfethu. Ngizomshaya ngibambe Ake ngapha ngafani. ngizomshaya. Uzobona mfethu. Uzobona. Ngizokushaya wena. Ngizokushaya wena. Ngeke ngizombamba lo. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi siphethe ngani. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.